Uyazi ukuthi ngizokhuluma nje iqiniso, wena noDubula ukwazana kwenu nwazane ngami. I was the one uhlanganise wena noDubula. It was last year uDubula was driving a Polo. Uyazi ke mfowethu, ngaleso sikhathi ukuthi ke na izimo zazithini ngaleso sikhathi kuze ngihlanganise wena noDubula. Bafowethu, phephisa sanokuthi ke izingane zikamama, bantu abami, angisho ukuthi ke na mhlawumbe uDubula ulinyazwe ezinye zezinto ebesikhuluma la ku-social media, asisazi izitha zakhe, uyabona. Kodwa abantu abami, gadani ulimi lwenu mangabe nenza ama-video ku-social media. Social media ayinganidunga izingqondo. Gadani ulimi lwenu mangabe nikhomenta emavideo nabantu. Gadani ulimi lwenu mangabe nikhomenta ekudleni kwamanye amadoda. Ningafaki inhlabathi, bantu abami, kuyingozi kakhulu, ukudla kudleki mase kufakwe inhlabathi. Ngiyaniyala nje, angisho ukuthi ke na mhlawumbe umfowethu ezinye ezimlimazile lezo. Cabanga ukuthi bhuti Mgibe uzongifakazela, ngane kamama, last week or last of last week I call you, ngathi mfowethu nginombono omubi ngoDubula, Dubula uzonginyazwa ngabantu. Ngibuka abantu abazingela ukuphila kwakhe, tshela ukuthi akaziqoqo, nami angazi ukuthi kanjani. Ngiyakubona ngasa sikhathi xabane nabafowethu ubhuti Mababa Sikhakhane. No, I didn't comment ngalokho, kodwa ngabuka ukuthi ke na ube wrong, but I didn't comment. Isizathu sokuthi ke na ngabona hayi novele ayiyona ingozi lento kuyena umfowethu, kodwa angaphinda ayenze lento. I didn't comment about that, but I do comment about 2 weeks or last week. Umgibe uzongifakazela, I call him, ngathi fonela uDubula mfowethu, cela aziqoqe ngani ngoba ngibuka abantu abazingela ukuphila kwakhe. Kubo bonke abafowethu abashaya abantu la ku TikTok nakumanye ama social media, siqoqeni izingane kamama. Kodwa Mgibe mfowethu, uyazi ngabe kade ngakutshela mfowethu, kube mhlawumbe khona abantu abazingela ukuphila kwakho, kodwa ngaze ngize ngikutshele lokho mfowethu. Cabanga ukuthi kena kubo bonke abantu usukuxabana nabo, suke ningaxabani ngoba nixabana, mhlawumbe nisuke nixoxile nabo, angithi uyayibona indaba, ingakho ngingaliboni ithunzi elibi. Kodwa ke umuntu bafowethu engizocela ukuthi ke ngimdonse ngendlebe, engibuka futhi ithunzi kuyena, Siqiniseko bhuti, angikwazi. Siqiniseko kana kamama, ngikwazi, angaze ngihlangane nawe, kodwa uNkulunkulu uthi angitshele ukuthi futhi zixoxe ngane kamama. Ngiyaphela nje lapho, angisho ukuthini, kodwa mfowethu mawuthanda ungifonela uzongifonela, angikwazi, angaze ngihlangane nawe, awukaze usho lutho kubi kumina, but siqiniseko kubo bonke abafethu abathuka abantu, but ngiqanyelwa wena bhuti, ngoba thuka kakhulu abantu, awuxabani futhi kakhulu nabantu, kodwa siqiniseko bhuti, zixoxe, kunabantu abazingela ukuphila kwakho. Ngiyaphela lapho.